umuntu onesandla ekutheni ukuthi ubhuti agcina asishiye emhlabeni kwakuyimi, imina onesandla sakhona. So ngaba nje nalowo umhobholo lo bakhona ngoba kuyakhumbula ukuthi ubhuti wayefake mina entweni eziningi ayibhalise mina as i-beneficiary. So kagcina-ke mina-ke sengimfuneleke abantu ukuthi bagcine. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo ku-Black Life TV nihleli noLungsta. Namhlanje vashelo mfowethu othi-ke nakunodaba afisa uludalula ku-anti wakhe olumayelana nomfowabo. Unjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Cobingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyabingelela ababukele emakhaya. Mina ngihlala kwaMashu. Esinqanqawini? Yebo sisi. Ubekwa yini kulesi sihlalo? Iqalaphi imfihlo? Nginenkinga kakhulu malana nento engayenza eminyakeni ethe nje yabambalwa endlule. So manje lento ayisanginiki kahle ukuthula nokulala ngilali kahle. Okay. Iyangihlupha lento le. So sengiza ngathi ungcono ke ngikwazi ukuthi ngizokhuluma no-auntie ke ngimtshele malana nesimo or into engayenza engekho right. Yaqala phi indaba? Ngingasho nje ukuthi indaba yaqala inemali kahle or ngathi nomhobholo ukuba grade ngoba ubhuti wayengikhavile besebenza kahle kamasipala and then ngabona ukuthi hayibo ngoba phela mina i-beneficiary lo muntu lo seneminyaka esebenza and also nakumapholisa akhe mina i-beneficiary ngase ngithi cause phela impilo ayisafani nami ngifuna ukuzenzela igama ngifuna ukuba umuntu onento. So ubhuti wakho omdala noma mncane wena? Omdala ke. Mdala wena. Yeah. Okay. Yebo. So ngazama ukuthi nami ke ngimfunela abantu kangithi bamthuse kanti ke ngebhadi ke. So imake wait. Uqala ukukhuluma ngamapholisi, wakhuluma ukuthi uyi-beneficiary, wezwa ngobani ukuthi wena uyi-beneficiary? Ngezwe ngayi yonke into nje beyenza nje ibe transparent. Niba u2 ekhaya? No, asikho ba2. Siba u4. Niba u4? Yeah. So umdala kunawe wena ukuphi kulo 4? Mina ngowesibili olandelayo. Owesibili. Yeah. Bapha abazali? Abazali abasekho. Abasekho. Yeah. So uyena ade efana ukuthi uyikhanda. Yeah. So ekumthuseni uthi abamthuse ngaliphi? Ngangithi bamthuse ukuthi kuzokwazi ukuthi kule enye yasemsebenzini uma limala khona imali ezophuma ukuthi okay alimale kanjani nje ukulimala nje ukuthi mhlambi umlenze nyana uyaqhuka and then because wayefake i-disability fund so kunemali ezophuma and so yeah so lona i-plan was ukuthi nimlimaze abe disabled and then wena uthola imali. Yeah. But imali ezothola yena nje ezobe ngafile. Yeah, wayezobe ngafile but mina ngizokwazi ukuthi ngicontrol wonke ama-funds layo. Okay, yeah. So i-plan yahamba kanjani? So unfortunately ke labantu engibacelile ngibathumelele shothi benzele kwazi kwandlulela. So ngoba ke into yami la. Benza ngixolo benza kwazi kwandlulela ngoba wagcina esishiya emhlabeni. Sure. So kahle ubhuti wakho wabulawa isandla sakho. Noma kubhlungu kusho kodwa yaku kanjalo. Ngingasho kanjalo. Okay, after uthumele laba bantu ke bafike bamenzani bona ngoba uthi ke nabenza kwazi kwadlulela. So bayenza as if i-hijacking. So kwasho ukuthi ke wayobaliswa ke naye. So kalomunye ke wagcina ke emdubula kanti umdubule endaweni embi kakhulu. So ke washonela esibhedlela. So laba bantu abanye amalini bona? Sasivumelane ngo10,000 umuntu emunye. Babe bangaki? Babe bawu3. Bawu 3 so wakhipha u30,000 ukuthi kuphume igazi labhuti wakho. Yebo. Seliphumile ke igazi labhuti wakho ko shothi wena ogijima kuqala uyalapha kamasipala yoclaim. Ugijima angizange ngisheshe ngigijime ngazama ukuthi okay ngimayizise kungabe nensolo lezo ukuthi wasegijimela izinto kangaka up until maybe hamba bo auntie ukuthi hayibo siyobheka izinto zomntakabhuti ukuthi nangiphela kasekho then bathola ukuthi hayibo kahle umuntu oyi-beneficiary imina
so kudingeka mina kuzo zonke Oh indawo. so ingakho upholile ngoba vele wawazi ukuthi ngebayithinte Yeah. ungekho wena. Yeah. So kwakujabulisa ukuze ukuthi useshonile ubhuti. Angizange ngijabule to the point ukuthi namanje ayingiphathi kahle. But ke ngoba sekwenzekile lesho ngizama ukuthi kumanje confess lento ukuthi nayi kunento esoyenzakele because ukuze ngizokwazi nami ngikhululeke naye ngiyathemba ukuthi la ikhona uyongixolela. Okay, mawuconfessa why usufuna ukuconfess? Wayenza nini lento le? Into le yenzeke 2021. 2021. Yeah. So why usufuna ukuconfessa manje? Ukuthi oba ngishawa nembeza and noma ngithi ngizama ukwenza izinto aziphumeleli ngiyabona ukuthi mhlambe uyena la ikhona usangibambile ukuthi ngenhliziyo because ngasho mina kuyena ethuneni ukuthi mfethu uzongixolele mina engenze ula kulesimo sona ngenxa yami ngenxa yomona amsho naye ubefuna ukuthi ngihlambuluke ukuze zonke into zami zizoba right zizoqaqe ngoba nokuthi mhlawumbe zoma ngiyihlalele ngimpicture ngimbone so should uyena mhlawumbe ongiholela ukuthi yazini ikhuluma le ndaba le ukuze mhlawumbe zonke izinto zoba right. Angixoxeleke phela usumbulele phuma imali wayenzani imali? It's funny ngoba imali yakhona angifuni uqamba manga angiyazi ukuthi iphele kanjani. Uyabona uma uthola imali ziningi uyakwenza lokho okwenza okuncane but okuningi jabula nabangani ukuphuma ama vacation so ugcine nje the end imali iphele ungabona ukuthi wenze njani ngayo wenzeni okuningi ngayo. Why ungacela ubhuti wakho ukuthi mhlambe akusesikoleni aqhube nawe wakhe uthola umsebenzi usebenza uthole yakhe imali ukuthi ungazumlimaza? Siswami angifuni uqamba manga ayikaze ke yafika leyo inqondweni kimi. So wena wawufuna izinto ezinezwa ngeplate kuwena? Yeah. And then ngoba ngumuntu vele okhule nje anikezwe zonke izinto mengifuna ukuthi kwenzeke so mama engibona mengicela into ingenzeki ngibona ngathi abangithathi serious because bona bangijwayeze leyo mpilo. Oh okay, so manje ke imali isakhona noma isekho? Ayisekho imali. Ubani usuyithola kanjani ke imali manje ngoba phela asekhona nobhuti omdala? Manje ngiyahasila mina ngendlela engihasila ngayo khona nje ngikutholayo la ngihasila khona. U-auntie lo uthi yena ufuna simtshele umuntu onjani yena? Yeah, u-auntie umuntu ozilungele kodwa ongathathi ushit at the same time but ngiyacabanga ukuthi kubo bonke abantu abakhona uyena engakhona ukuthi ngikhulume naye ngoba uyakwazi ukuthi understand ukuthi wabulala ubhuti wakho ngenxa yemali. Cha ngaphandle ukuthi understand lokho umuntu okwazi ukukhuluma naye akulalele. So akafani nalabo abanye ungathi uthi uyayiqala nje indaba so ngingagcina impela nje sesiphuma impela kungasabi right or singagcina singasazwana nomphela. Ucabanga ukuthi nisazozwana after wena wenze lento le? Because phela kusho ukuthi wena umuntu wasekhaya ngiyasakwazi ukukuthemba. Angikho sho kodwa ngiyafuna ukuyenza lento ukuthi ijele lo lindele nanoma ngayini I'm ready ukuthi ngibhekane lahlekelwa na umndeni already. Yeah nako lokho ngikulindela ukuthi kuzokwenzeka. So u-auntie ngoba uthi ufuna ukutshela yena ulindeleni ukuthi uyena uzodlulisa lento le emndenini. Yeah. Ama siblings akho la nilandelayo abantu abanjani wona ngoba phela nabo baphucile ubhuti? Bangabantu aba right singabafana sodwa ekhaya. Abantu aba right banabo basebenzela bayile esikoleni baqeda then yabasebenza nabo kahle. So nabo mawukuthi bathi ke nayi bhuti ngoba sekuwena ubhuti omdala so bhala wena. So nabo kefana ngiyenzeka ukuthi bangayithola sebefile ngenxa ukuthi babhale wena. Angeke kusenzeka lokho ngifundile isifundo angeke kusenzeka. So ungasubone nje kuthiwa ibeneficiary ka 5 million. Angeke. So if bona ukuthula ngeke ngibe nawo ukuthula empilweni yami so if befuna ukuyiphinselela for ubhuti wabo kulungile indlela abazobe nabo bezizwa ngayo or indlela azobe befila ngayo at that particular time so at this particular moment ayikho into engathini ngilindele noma ngayini engehle yenzeke as long mina ngizobe ngiright ngaphakathi ngikhiphile lemfihlo le because kunzima ukuthi uphile wazi ukuthi wenza into engaka ebhlungu kangaka kumuntu omndeni wakho kumuntu ozalwa naye.
Okay, Nonyezwe lababukela emakhaya asimthindi u-anti simazise ngalolu daba. Asimthindi u-anti usuready. Yep. Okay. Mhlawumbe usemsebenzini. Hello? Sawubona njani? Khona kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV. Kuhleli sikhipha izimfihlo singawazi ukukhuluma? Yebo. Okay. Ngakwazi. La e-studio ngihleli nomshana wakho uthi ke nakunodaba afisa ukutshela lona. Okay. Ngimamela. Ibe manje. Yebo njani anti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Anti. Kunodaba la ebengicela ukulidingida nawe eluyimfihlo. Ebengilo ngilifihlile since 2021. So and nibe nizibuza kahle kahle kwenzakalani. So ngiyacabanga mase kuyisikhathi sokuthi ngibe clear kini ngikhulume nje iqiniso ukuthi kwenzakalani. Malana nokufa kwabhuti omdala. Ngikulalela. Yebo. Kahle anti umuntu onesandla ekutheni ukuthi ubhuti agcina ashiye emhlabeni kwakuyimi. Imina onesandla sakhona. So ngaba nje naloku umkhopolo lo bakhona ngoba kuyakhumbula ukuthi ubhuti wayefake mina entweni eziningi ayibhalise mina as beneficiary. So kagcina ke mina ke sengimfuneleke abantu ukuthi bagcine kahle kahle kwangasinhloso ukuthi bambulale because ngangibheke le indaba yokuthi if aba disable ngoba wena ne disable fund ayikade yenzile. So ukuthi ngaba disable emsebenzini bazomnika and also na insurance bazombhadala and lapho kwakuzoba yimina futhi wayezobe phethe ama funds akhona. So kwasho ukuthi akusenzeki ngalendlela le engangiplane ngayo wagcina ke sesishiye emhlabeni. Hayibo. Ngiyazi ukuthi u222 sayi impela. Kodwa nje ngiyacela ukuthi njoba ngilikhuluma nawe sengithemba ukuthi wena ozondlulisela emndenini kuba bengisaba kahle kahle ukulikhuluma. Hayibo. Ngiyazi ukuthi u222 sayi. Lento ngitshela yona. Ngiyazi ukuthi u222 sayi futhi into engakholakali kalula kodwa ke ikanjalo njoba ngikutshela yona. Kodwa Nkosi yami wabeli wakhetha mina nje kubo bonke abantu bomndeni. Ukuthi wakhetha mina nje uzomtshela lento. Angithi uwena okwazi ukuthi mesikhuluma nawe emndenini kube uwena okwazi ukusilalela kahle. So ngikhethe wena oba ngiyazi ukuthi uzokwazi ukuthi ungilike ithuba lelo uthi ngichaze kahle. Nkosi yami. Ngizoyithini mina lento ngitshela yona ngempela. Ngiyazi kunzima. Ngibekaphi njena lento uyazi kodwa ukuthi hayibo uyazi ngiphelelwa amagama. Ngiyazi ukuthi indaba enzima kakhulu engehliseki kalula okungekho lula ukuthi uyi-understand. So ngikutshela nje nami lokho ngoba nginethemba ukuthi mhlambe ngizokwazi ukuthi ngikhululeke ngaphakathi emoyeni ngoba lento lokhu yangihlupha bengasakwazi nokuthi ngilale nakahle because lo ngihlezi ngicabanga yonke lento. So ngiyathemba ukuthi manje whatever izokwenzeka from now on kuyobe ngiyilindele ukuthi sengenzeka noma ngayini. Wena uzimisele ngokuthi ngenzeni mina. Ngicela ukutshelwa wena ukuthi nje njengoba lento inkulu kangaka kwayimina manje ngiyasaba. Angazi noma wena uqobo lwakho ngikuthembe indlela engizoyiphatha ngalo lolu daba olunzima kangaka. Aluzokwenza ukuthi kube nobutha phakathi kwami nawe kusasa. Cha angeke. That's why ngicele wena because ngiyazi ukuthi wena ungakwazi ukuthi ubize nani family meeting sihlale phansi nomndeni uchaza udaba bese ke nami ke ngiyaphawula ke lapho ngibe ngiphawula khona kwimibuzo ezobe ikhona ngaleso sikhathi. Hayibo. Kaze ngavele lo Nkosi yami.
Hayibo. Impela Kodwa Nkosi yami ngengane kababa. impela Ngizoyithini leyo mntakabhuti Nkosi yami? hey ngiyaza kukho lula kanti ukuthi nawe understand kahle hle lento but angazi ke mhlambe mukhona mu free ungekho emsebenzini ukhona ekhaya mhlambe ngeza sizoxoxa kahle khona la. Hey kungakuhle lokho sikhulume sibone Usasekhona nje? uze sikhulume ubuso nobuso. Yebo. Yo Ngingalijabulela lelo thuba lelo. ugijima kanjena nje kushona umfweni. Hayibo Nkosi yami angisho ukuthi ngiyakujaja. Kodwa nje ayile angiyibonanga ke mayizi. Ngiyazi ukuthi wonke umuntu ayengayibhekile yonke lento le because waze wangithwesa ke mahlombe ami manje ngoba nami phela mekuthi uzimisela ukuthi kube khona le ngikukhava khona nami sengifana nombulali uyakwazi lokho. Yebo ngiyakwazi lokho. Awusewedwa kule ndaba. Cha angithi njengamanje wena umsula wena uzothatha udaba lelo uyadlulisela. Angisekho msula. Mengase nje ngiphethe ngokuthi ngithi wena asilugcine phakathi kwethu lolu daba. Si-protecta wena or nami ngithi ngizama ukuyi-protecta kwena ngoba ngazi ngelinye ilanga uyokujikela yini. Uyabona manje ukuthi ungifake kwini? Uyabona? Yebo anti ngiyabona inzima lento le inzima lento icabangile kahle before uzongitshela ukuthi ufuna ukungifaka kwini. Ngicabangisisile kahle anti kangangokuthi ngakho ngichuze lolu hambo lolu ukuthi ngingiyazeli mina straight ngize ngizofika la kusisa azongisiza ngalolu daba ukuthi ngikwazi ukulithula phambi kwakho. Uzoze ekhaya sikhulume sibonane ubuso nobuso ngoba mina njengamanje nje engicabangayo kuningi ngicabanga ijele ngicabanga umndeni uzobe ngathi nami ngangikhona wenza leli tulo ngoba manje nami sengiphakathi lento futhi izovela ngami. Ngiyakuzwa anti hayi wena khulileka umsulwa nje awukaze nje ube nalokuthi phela wena usungena amabana kusengitshela wena. Kodwa wawucakwe yini kade lunge kangaka umfowenu omdala. Hey anti ngizosho nje ukuthi bekuwumona obokumhobholo nami akunayo indlela ukuyichaza kahle ukuthi kwakusuke kuphi yonke leyo nto nanokuthi mhlawumbe nanokuhlomekisana ke nabangani ikona okungenza ukuthi ngize ngifike ngafika kulesi sinqumo lesengasithatha kodwa manje ngiyasola kakhulu base ngingedwa bona labangani sebejikele mina yabo so ingakho ngicela nje ukuthi usisa ngisize ngikwazi ukulibeka lolu daba phambi kwakho and then mhlawumbe sikwazi ukuthi silihlalele phansi sikhulume njengomndeni. Hayi anginawo amazwi amaningi yabo nje manje nje inkukhu inqunqa umlomo la kumina angazi okuze sibone ukuthi sikhuluma sithini angazi nami mhlawumbe ngizodinga usizo. Hayibo. Hayi ngiyakuzwa anti ngiyakuzwa ngizozama ukuthi ngisheshe ngifike. Okay. No ngiyabonga kakhulu anti ngesikhathi sakho. Okay. Nangosisi. Sawona? Yebo mama. Uzizwa njani nje uzwa lolu daba nje? Kodwa Nkosi yami uyazi ngoma mathe ngani yami aningibuzi nanokuthi ngikuphi engcono ukuthi beningibuzile nokuthi ngikahle yini le ngikhona yazi ngisedolobheni. Hawu siyaxolisa. Kodwa Nkosi yami Ingakho ade ngibuza singakwazi ukukhuluma. Akhathe ngithi uhlelo lokukhipha imfihlo. Angicabanganga nje le engizwa manje angicabanganga kodwa uNkulunkulu wami kodwa kuzo kade lunge kangaka uzokwazi ukuthi umsize udlulise umyalezo emndenini. Yabo njengamanje nje kuduma ikhanda ngoba ngicabangela izinto ezimbili ezintathu angazi zingakhi umndeni uyawazi kufanele kodwa nami phela manje sengiphakathi njengoba sefonele mina uzobe ngathi sihluleka sobabili ukuyigcina into yethu sasiyiqale sobabili. No ngiyayizwa into eshoyo. Uyawazi umndeni. Uqinisile. Kodwa akasithembe ukuthi ke nange bayithathe kanjalo bazobona futhi neshow ukuthi ke nade ifikile. Umbulali ngeke umbone. Kubuhlungu kona. Kodwa siyabonga ukuthi ubambe ikholi yethu.
Ngiyabonga kakhulu mama. Siyabonga kakhulu. Uzizwa njani? Ngizizwa ngirelieved kakhulu ekubeni sengikhulumile no-auntie noma naye umuzwa nje ukuthi hey uthukile lento bengayilindele and naye senokwesaba kusabela impilo yakhe ukuthi phela akazi ukuthi kwamina ngingaphinde ngikwenze lokho kuyena but ke nje into engamqinisa engingeba nesiqiniseko sakhona ukuthi angisasilo muntu sengishintshe kakhulu so angisaziboni ngiphinde ngenze into efana nale ngayenza. So kodwa phela ngizothe usu-ready even noma qhamuka ijele so-right. Yebo. So if abafoni bethi bayayiphinselela nalapho futhi izobe kukubona ngeke ngibaphikise angeke ngenze lutho. Kodwa mawucabanga usafe wena. Okwamanje kunzima ukuthi ngisho. Kodwa ke ngizomela lelanga leli sobe sihleli ngalo nomndeni ukuthi sikhuluma kanjani o mengihlangana nayo uAunty ukuthi sikhuluma sigcinela kuphi ukuthi siyaqhubeka sotshela umndeni nawo wonke but ngingathanda ukuthi umndeni wonke nje uyazi udaba ukuthi kwenzakalani. So obhuti bakho nihlala nabo ndawonye still noma senihlala endaweni ehlukene? Sihlala endaweni ehlukene. Okay, maybe ngcono nalokho. Yo, siyabonga kakhulu babuyele emakhaya ukuthi nibe nathi kwesilesi siqephu. Inzima kakhulu le ndaba ngoba phela makuchithela sekhaya igazi ngesandla sasekhaya leyo vesana ungasazi impica abadala ongazi ukuthi uzoyisolve ithini ngoba phela le eyasemndenini. Kodwa akasikho lapha sibonga ukuthi kena uzile waza phambili washo ukuthi kena imina ngangi-responsible for this. Asenzeni kangcono ku-2025. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi. Please don't forget to share, like and subscribe. No EasyBet bakithi ungakhohlwa lapho to register ufake icode ka Black50. Siyabonga kakhulu. Is the Black Life TV.